favorite artist in live performance ever. But I will wait for 10. If it's gonna take 10 years, I'll wait for Msaki to pack FNB. Good. Yeah, our DJs. Scorpion Kings. I'm talking Scorpion Kings. Coffee, Zix Bantwini, Shimza. Okay, that lineup. Murder. These guys are packing international arenas. Those four names you mentioned that can pack. yeah. I feel like it will need a ethnic call to action. Okay. And to me, Khuzani, if the campaign is effective, he can pack it. If the campaign is back, you gotta have emotive marketing tactics where we feel guilty for not attending. You gotta instill guilt than the need to see the show. You need the king to say you are not a true Zulu if you don't go. I think Khuzani can pack it. Into engiyithanda ngale post kaKhuzani akusiye oyikhulumelile into eze kwi-Metro FM. Ubhalile lapho uKhuzani ukuthi Metro FM inkulu indaba uTibo Touch uthi yena uKhuzani ongenza izinto zenzeke ukuthi lapha eMzansi uKhuzani ongagcwalisa i-FNB Stadium bashaye egazi. Right. Yona FNB too much kakhulu, inkulu kakhulu. Yeah, ayi too much uqamba ama too much. Kodwa ngenxa yezimo zokuthi la kumaskandi kunenzondo eningi, kuya ngokuthi ubani, uzwana nobani, uthanda ubani, u-connected kubani, then-ke ungaba successful. If uwe nje akho ngeke kwenzeke. La eSouth Africa ungenza noma yini as long as unayo i-backing, umuntu onemali, support yonke leyo idingayo, yeah, kungenzeka. With the right marketing, it's possible. Vele ingagcwala, yabo. Kodwa if awunayo yonke leyo nto leyo, hayi kungaba nzima kakhulu ukuthi yenzeka leyo nto leyo. Kodwa-ke angikho-ke lapho ey'ntweni zama-FNB. Into elapha engizokhuluma ngayo ukuthi kuyajabulisa ukubona into eyi-recognition ethinta umaskandi. Indaba yami lapho kuhle uma kunama-topic abalulekile anjengalawa ofaka u-Black Coffee, abaculi abaphezulu, abaculi abenza iy'ngoma, travel all over the country, all over the world, ngenxa music asebenamava, uma kukhulunywa ngabo lingashiyeki ngaphandle igama lamaskandi, kungakhathalekile ukuthi kulokhu kukhulunywa ngoKhuzani, but kukhulunywe ngani? Ngegama likaMaskandi. Kumina lokho yinto engiyibonayo ukuthi-ke now njengoba umuntu wayeshilo phambilini, umaskandi seyayi-penetrate industry. Abantu abaningi sebayawu-realize umaskandi impact yawo uyabonakala. OLimit the way abafike ngakhona badlala, oMenzi the way abafike ngakhona badlala, oSminoff babuye ngamandla no-SK leminyaka emibili eyedlule, nabo oMjolozi. Niyabona nje ukuthi ngampela kunzima. OMafikizolo, oMshini wemali, oMasinga. So abantu sebeyakwazi umaskandi and akukho okuhluke kakhulu okwenziwa umaskandi ukuba ajusta nje kancane, then umaskandi abantu bawuphakamisa bawuthatha bawubeka phezulu. So ey'ngxoxweni ey'khulumayo iyona-ke into ejabulisayo leyo ukuthi igama lamaskandi lingasali. Ukuthi nje into ebuhlungu-ke la kule industry ukubambisana akukho kahle ngoba ubuqembu lobu kuyababhadala abaculi. When it comes to ama-sales, imicimbi, uku-headliner, imicimbi emikhulu njengokugqugquzela, kubona kuyabasebenzela. So ukubambisana angeke kuze kubele ukuthi kwenzeke ngoba nobani ulwela lokuthi nayo iy'nkosi, nobani uthi uyinkosi, yimi engirulayo emculweni, ngiyaziwa, ngine-following, yonke leyo nto leyo. So angeke kube lula, kodwa nje-ke sibonge ukuthi ey'nkulumeni ey'khulumekayo ey'thize kukhona lapho esingena khona igama likaMaskandi liyangena. Kodwa-ke
le-topic ibikhuluma phela ku-Metro FM yokugcwalisa. Hey bafethu, inzima i-F_N_B. Too much. Too much. Uyabona nje it's 95,000. 95,000 seater la stadium. Uyabona ukuthi abantu 95,000 wabavusa. Kungaba nzima kakhulu. Kodwa i-belief ne-dedication nokuyimisela uma nifuna lento ukuthi yenzeke, ningafika somewhere. Even uCasper kwangena abantu aba-more than 68,000 F_N_B. Labo bantu baningi kakhulu, baningi. Kodwa i-stadium sesiwu-95,000. Yabo, abakwazanga befike lapho because uthatha imali enjengemali ukuthi leyo idea leyo uyiphushe kubantu bebhilivele kuyona. Uhamba wenza zonke izinto lezi u-advertise-a, kube nemicimbano emincane oyibambayo, ama-activation ukuthi nomcimbi ozobe ukhona. It's difficult ukubhadala amaphepha, iy'tesi, ko-T_V, u-advertise. It takes a lot of money to make money. Ungagcina wenza imali encane kunaleyo ozoyithola ngokwenza i-event. So into enhle le ukuthi Khuzani or umuntu osondele kumaskandi uma kukhona ama-topic afaka ukugcwalisa iy'tediyamu ukuthi umuntu angayibamba yini i-concert or i-festival ebafake nabo. Kodwa kusamele sisebenze ngamandla ukuze ngampela sifike lapho. Kusamele siyimisele, kusamele sikhombise ubumbano. Uma singahlangana endaweni yamaskandi sibe munye, maybe khona lapho esingaya khona. Wazi ukuthi u-D_S_D, uHlubheke, ubani nobani, labantu laba bayinto eyodwa. Noma kungangaphela-ke indaba yokuthi umuntu uyithathela kamaskandi, it's fine. Kodwa nje kwazeke lapho simoya munye, sisapotha umculo njengoba unjalo. Maybe-ke khona esingakajina. Bajina nje makungafika ey'bungu, ifike nabantu basifike kaQhuba, nabantu bafike ey'nyanga zamaqolo, ezamagesi. Ubani noSigcebi ezakhe. Uyabona nje ukuthi ena lapho-ke kuyahlangana. Ngoba ngathi kuyakhulunywa kuthiwa kuzobe kaKhuzani bethi abayi bona. Bebobhica lo mcimbi lo bekhuluma ngawo ku-Facebook nabo-TikTok bewumosha. Angeke kube lula yabo. Angeze kube lula ukuthi into iyenzeke. Kodwa uma singafunda ukuthi sihlangane sibe munye, maybe one day ilo F_N_B singayigcwalisa. Kodwa okwamanje asazi, kungaba nzima kakhulu, kungaba i-challenge. Kodwa nje sibonge ukuthi ena kuyi-discussion udaba lamaskandi luthintane.